Hi there, Sanibonani, Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngine flu kodwa ngiyazwakala. Hayi ke izingane zesithembu update. Uvuyo uthe lapha ku TikTok yena ngeke asoze akhombise ngengane. Hayi bamtshela abantu bathi hayibo usumkhohli wena umkhulu wabantwana ngoba uzobhala izinto ezinde ezugogo flow kwasha kwacima maseyifaka ingane usekwenzile ke lokho. Uvuyo yena uthi soze umkhulu wathi phela hayibo mina ngumkhulu nayi ingane. Nakho ke ngifuna ukukukhuluma noma engifuna ukukubuza. Kuyinhlamba yini ukuthi ingane ifana noma wayo? Hey guys, yabo abalandeli bothanda nesithembu nezingane zesithembu baphila isithembu ngaphezu kwalaba aba-actor ngempilo yabo. Angithi kuvele uTirelo kwasekuvela umntwana wakhe. Umntwana kaTirelo mayevela usinga bakho abantu ababoni ke vele ngokufana ingane esencane. Khona bathi nje hayi uTirelo unjengoba enjalo mabebona usinga bakho. Abanye bathi hayibo usinga bakho uma wakhe nobaba wakhe. Mina ke ngibona umnini emncane noma wakhe futhi ngiyambona kusinga bakho nobaba wakhe ngiyambona. Kodwa nje kuSbindi noMpumelelo ngibona usinga bakhe efana nomnini yimi. Kodwa manje ngimangaliswa ukuthi le comment ethi laba babethi ke usinga bakho ufana noma wakhe baphi manje kanti inhlambani. Uyawubona ukuthi lo mbuzo unjani? Laba ababethi usinga bakho ufana noTirelo. uTirelo njalo uma wakhe. Manje waye ku sound sengathi uzwa ngathi bayamthuka or bayamlulaza because uyena nje umama. Ingane iyafana nabo abazali bobabili, ifane nogogo. Kuyenzeka futhi ingane ifane nawo wonke nje umuntu osegcikeni. Usethi komunye njengoba nje naloku avuyo efana nosinga bakho shuthi ufana noTirelo. Usinga bakho angithi ubhuti wakhe. Into efanayo kusinga bakho nakuboy lo nomunye banegazi elilodwa. Ngenzeka ukuthi bebe namehlo afanayo ngoba mhlawumbe kuamehlo kagogo wabo noma kuamehlo wamkhulu wabo. Ngenzeka ukuthi babe nobhozo abakhulu mhlawumbe kubhozo kwamkhulu wabo noma ubhozo wagogo wabo ngoba lokho kuyafana. Kodwa futhi usinga bakho makuthiwa ishape yekhanda ufana neyama wakhe ufana noma inhlamba yini no. Ngifuna ukuzwa phela nakho abantu bathinteke kabi. Hawu. Cha sengifisa ukwazi ukuthi naye kumzali kwamthinta kabi yini ukuthi ingane ifana naye kweyakhe. Iwahlala naye izinyanga. Waze waye esibhedlela mangabe waye esibhedlela kwazi kwafika isikhathi sokuthi ayibone ayibambe ngezandla. Yini ebhlungu? Oh Ndlalifa vibes ukuthi umngane umfana oqala ingane hayi guys niyasiphila isithembu yo. Nakhona lokho bengibuka phela manje ngithi uTirelo yena ushoshe wamthola ke usinga uvuyo sezwe ukuthi hayi okhona esendleleni bese abantu kungazi ukuthi ngabe umfana hayi ngoba phela sekukhona umfana. Manje nje uyabona ukuthi abalandeli baphila isithembu bona kakhulu ngoba phela yini wrong ukuthi ingane ifana nomama ngoba ingane iyafana nomama iphinde ifane nobaba ifane nomkhulu ifane nogogo ifane noaunt ifane nabo bonke nje abantu. Mhlawumbe kube yilokho ozothi hayibo izindlebe zakhe ezama wakhe hayibo amashi uma wakhe kodwa ikhala ubaba wakhe hayi lamehlo. Uyabo into ejwayelekile yintsha manje yini leyo ukuthi usinga bakho ufana noTirelo niyenze ibe ngathi inhlamba niyizwe kabi. Kodwa uma waye ingane. Hawu. Ngiyaqala ukwazi ukuthi khona abantu aba-offend ukuthi ingane ifana nomama. Oh mhlawumbe bekufanele ukuthi nje umseleke eyihlalele. Hayi ingane yakhula. Uma nje mhlawumbe silapha ko5 kube sekubonakala ukuthi hayi cha ubani ke obonakala ukuthi hayi uye ke ihlalele. Okwamanje nje nami ngiyamkhomba lapha kumnini ngithi hayi umnini mangibuka izithombe zakhe eseyingane ziyafana nezasinga bakho mehluko ukuthi yibala. Amakhala nje
Ngithi hayibo, nomndeni wayenamakhala amancane nje eyingane. Omunye kathi hayi uMpumelelo lona, izitho zakhe. Kodwa phela ingane-ke izitho mayizincane isikhathi esiningi kuba amagwegwe agcwele. Hayi nina niyanibona ukuthi nizogula kodwa. Khona nje uyabo ubhala uqinisile uthi nje manje lo kaVuyo-ke njengoba efana nobhuti wakhe kusho ukuthi ufana noTirelo. Kodwa sowushilo ukuthi ufana nobhuti wakhe. And futhi ubhuti wakhe ngoba uzofana noma wakhe yini hayi mina umuntu niyambulala niyamhlekisa nje ngento encane engathi shu, kodwa sengakuxoxela mawukuthi awazi. Ikhona ingane efana nabo bonke abantu basegcekeni bakubo, ikhona. Naye umhlophekazi njengoba abanye bethi hayi uMawande, abanye bathi uMayeni. Kuyenzeka ikhona ingane evele banjalo. Mayihamba nomama ifane nomama, mayihamba nobaba ifane nobaba, kodwa akusiyo mhlawumbe ukuthi ingane ifana noma wayo. Hayibo, kanti ninjani? Hayi bese nginikhumbulile ukuthi isikhathi asingivumeli ukuthi sixhumane lapha, kodwa sisazozama ukuqhubeka lapho esasigcine khona. Ngiyabonga isupport, ngiyabonga ngiqedi. Bye.